Black Coffee, Busi Mzongo, Izizwe, Vuma FM Adult Radio for the young at heart. Khona insizwa eke yaposta ku Facebook yathi into efisa ngonyaka 2026 uthi ibone uBlack Coffee a Shy Mix live. Athi mina ngcono ngabona uthula iphongolo. No Musayin Butch. Ngathi ngiprefer umculo wabo kuno Black Coffee. That's just me. At 7:50, and we are doing weekend shenanigans. And just in case you're just joining us, talking about I'm a gang na fletini. Bethe ehleli nje shanyama iphuzela. Unfortunately, oya to be feeling ntombi yakhe amajite beselibele ithinta. Umjitha ke wagcina exabana nentombi yakhe uthi awuvethu uvumelana ukuthi abangani bami belibele bekuthinta inappropriately, you know. Hamba washare kanjalo endlini wamlandela usisi naye uthi hawu mfethu wena uvumelana ukuthi abangani bakho bengithinta yini waxabana nabo wena xabane nami yabo ukuthi nawe ngathi awenzi kahle because you should be talking to your friends, not me. Manje umbuzo wami uthi masekuthiwa mhlawumbe wena kulesimo ungamanager kanjani nanokuthi nje ubone ngathi ubani sephutheni between the two guys, the lady or the gentleman. Let me go through your voice messages. 0737091991. Hola Makin. Hola. Ay, topic. Ay. Lento iqala la. Lento nje mfethu awukwazi amajita ayazi mfundela ukuthi awukwazi ukuthi singathi amajita asu6 ngiyashibiza wena uyafika ufika nomuntu wakho khona la sihlezi yipi language esiyikhuluma la ngoba phela nathi sinezinto zethu esixoxa siyama out if umuntu wakho maseseyila yipi language esobe sixoxa la yabo lento ifana nokuthi emajiteni ayazana amajita ukuthi akulula ukuthi ufike neThekwini usayigijimisa yabo usawumuntu nje usathi ngoba manje izothi fika la wena usashela la ifike la uze introduce ama-outing yakho ivele ibona itarget la isiyaqala manje phatha umuntu uzoyibheka isiyakubuza ukuthi ekuse uphi umngani wakho usibani awumkhonzelekela njalo uzozina ugcina ubaseleka yebo so ezinye izinto nje futhi fanele uyibeke eceleni nje awuzi neThekwini emajiteni amajita amehlezi wodwa. Ngiyakuzwa bava manje inkinga la ukuthi sihlala sonke mfethu we stay in the same flat siyazana la bantu bahlala in the same room, they're like, you know, part of the pack, if I could put it that way. But yeah, ngiyakuzwa my brother. Let me hear you on 0737091991. Hello Makini. Hey. Kumedele ukhulumayo. Ay Mankini yena usisters wayevuma yini ukuthintwa thinto. Hayibo. Phela kuya nangokuthi umuntu esifazane onjani. Ngeke nje uvela uthinta twinto ubumhlonipha umuntu wakho kusho ukuthi vele kwayena amhlonipha umuntu wakhe. Umuntu wesilisa akabona nje ukuthi unomuntu onjani empilweni ngoba uzolwa nabanye abantu besilisa kanti uvela uhleze thintwa. I'm so sorry to say, but hey guys ngeke noma ngathiwa ngiyayilahla i-team anginankinga. Bye. Ngiyakuzwa mina Jack, ngiyakuzwa. Hayi Makini. Hey. Noma ngithi bonke barongi. Kusho nje? Abangani balo bhuti lo bayam-undermine. Ba-undermine kwa intombazane. Yeah. 2 nayo intombazane ayikwazi ukuthi ngathula abantu beyipotopotoza angazikhulumeli yena. Mina nje ngeke ngize ngivume leyo nto. Naye umfana ubhuti lo urongi. Bonke barongi. Yena indaba engayilwelanga intombi yakhe. Ukhombisa uba rongi. Wayefanele abuyele entombini yakhe as if intombi izokwazi ukufeyisa abangani bakhe. Bonke barongi. Naye intombazane leyo naye rongi. Wayona eneyivunyela ukuthintwa. Mina ezentombazane nje awurinti. Noma kuthiwa umuntu wami uwiki kangakanani, but ngeke ngize ngivumele ukuthi omunye umuntu angithinte phambi kwakhe. Hayibo ngeke baronke bonke. But ngathi mina mfethu usisi uyamazi ubhuti ukuthi akayena umuntu omsindo yabo akathanda ukuconfront abantu, akathanda ukulwa. Ingakho uthe mayibona ukuthi into iyaphuma esandleni, vele washinyama ushutshwala hamba wehlalela endlini yabo.
sisi wasemlandela ke mbuzo ukuthi akwenze njani then maqala ke bakhuluma ukuthi I know I don't appreciate what's happening yabo hey it's tricky but ngiyakuzwa sisi wami. Hello to you, Toles DJ Makini Mgenge. Hey, you know what, you have said it right. Actually both parties are wrong. The woman is wrong and the guy. The woman was supposed to say no, angithandi lokhu engigirila, angithandi lokhu ningithinte. You can't like disrespecting me and you are disrespecting my partner. And on the other hand, futhi the guy was supposed to discipline his friends with ayibo. Ungayenzi leyo nto bafethu. Aningihloniphi. Why nenze so? I think the guy was supposed to protect the female from his friends. Yeah, baba uthunje ba wrong. Yeah, kodwa nje ekutheni kosuku umuntu ufanele awuthande umzimba wakhe. Umuntu ungayithandi awuyithandi. Mhlambe ke she was kind of like the idea to yathintwa ke. Yabo the bums and everything. I don't know, but on the other hand, baba uthu ba wrong. Thank you very much. And you would say some women on a low self-esteem. No, she's really pretty. Much of it. I don't think she has image issues whereby she'll just be happy that other guys are touching her, even though kukhona umuntu wakhe. No, I just don't know what was happening. Mankini. Shapafo. I know ngiyayigulu. Ngiyakuzwa ngezwe indaba yakho. Uyabona mfowethu? Umuntu wami kufanele angihloniphe. Umuntu ozwana nami owesilisa ngomngani wami kufanele angihloniphe. Where's my girlfriend is concerned? Uyabona mfowethu, it is disrespect ukuthi umuntu wesifazane akavumela ukuthi angathintwa inoma ubani nomuntu wakhe nomathi umuntu wakhe ukhona ra noma thi wayekhona. Yabo? 1 2 it is disrespect ukuthi wena umuntu wesilisa noma kuthi ubani uthi ungathatha isandla sakho usibeke endaweni engafanele kumuntu wesifazane ongeyona intombi yakho, whether kuthiwa indoda yakhe ikhona noma kuthiwa ayikho yini, bakuthi ayehloniphanini. Awu bakithi nisihloniphe nathi. Ngiyakuzwa mfowethu. Good evening, Mankini. Kunjani? It's my first time ingena kushow yakho, but ngikulalela all the time. I'm based Thank in the you. UK. Yes. Hey, Mankini. Inze lento. Yeah. Bobathathu ba wrong. Ba wrong abangani. U-wrong ubhuti, u-wrong nosisi ukuyekela bamthinta. Into ebalekile la ukuthi kusho ukuthi abanawo ama-boundaries bobathathu. Lo bhuti nabangani bakhe abanama-boundaries. Then that goes to show ukuthi uwenza abangani aba-wrong. Bese ke yena ke nosisi nabo bobabili ba-wrong. So nje ibheda yonke indawo lento, ngiyabonga. I know, I hear you. Thank you. Sawona we bafumankini. My brother. Hayi no khehla mina yazi ngiyabeza nje bonke abantu bathi ubhuti wrong usisi wrong ubonto. Abantu aba-wrong kahle kulento abangani bakhe. Ngeke uthi umngani wami umazi umuntu wami umthinte. So lokho nje ukungangihloniphi. So ayabona ukuthi ubani intombazane wrong umfana right, abangani babo ibona aba-wrong because sibona abamthinti. Ngeke ngimthinte umuntu wakho ngimazi uthi wakho. So ngalama mazi ngikuthatha kancane. So ilowo nje mina ngikhuluma naphakade ngiyabonga. Angazi ke siyayigoqa. In the next hour, we're doing Keep Up Impela Sonto, and we also have Take This for Listening. Later on, we've got a mix. Thank you very much for your participation. Really appreciate it.